Siyakubingelela ke mawusanda kuvulela wakho umsakazo kusekuseni kuyintokozo ukuthi ke sibe nayo masithi weekend breakfast noSipho wakwacule kutshela namhlanje sizokhuluma ngendaba enkulu yawo lapha ke umjovo ke okhona sofika naseNingizimu Afrika sokhuluma ke no ade party yale research clinical researchers ade benza le development ne testing yelena kapava okuyiyona ke sokhuluma ngayo namhlanje uzosichaza ukuthi ihluke kani siyazi miningi nokuthi sekuyikhambi nabantu baningi mokhuluma so sesilindele ukuthi kuzoba yikhambi ke okuzikhuluma ngalo sikwamukele ke emsakazweni iKwezi FM namhlanje ekseni isanibona emsakazweni ngibingelele nabalaleli emakhaya kuthiwa mawukhuluma nomuntu ade enze research mhlambe nami ngizomotivate sikhuluma nawe namhlanje ubuyingxenye ke yama researchers ade ama clinical research ade niyenza enigcineni ba nawo ke le injectable medication okuyona ke ezosebenza kakhulu ke ekuvikeleni ke iHIV transmission mhlambe nje kafishane awusichazele ngayo ngoba omunye masikhuluma ngayo uzocabanga ukuthi ake sithi manje sesinekhambi angeke sisayithola iHIV sikhuluma ngani masikhuluma ngeLena Kapava iPrep le Nkosi yami iPrep ngiyabona ukuthi kukhona le excitement ucabanga ukuthi sekuyikhambi cha akakabi ikhambi kepha iLena Kapava iPrep okusho ukuthi isivikeli ukuvikela labo abangakalitholi igciwane okay right okusho ukuthini lokho okusho ukuthi ihlolwa kubantu abangakalitholi so ithathwa rather abantu abangakalitholi igciwane umuntu HIV negative usezokwazi sahamba emtholampilo ngakubo ayojova ijova kanjani ngijova kabili ngonyaka 6 months kushuthi ihlele egazini uvikelekile abantu abaningi esikhathini samanje iPrep bayithatha njengephilisi uthola ukuthi iphilisi uliphuza zonke izinsuku uphuza iphilisi kodwa manje usuzojova okubaleke nakho konke kodwa akusho ukuthi uvikeleke kuzona zonke izifo ezimayelana nokuyocansini akusho lokho uvikeleke nje la ku HIV usazoyithola futhi ezinye izifo okusho ukuthi akuseyona into ethi yes sesingenza noma kanjani cha qhubeka uyivikele uqhubeka uyiphathe ngendlela okufanele uyiphathe ngayo akusho ukuthi umjovo ke sekuyicure cha uthi le izosiza labo abangakatheleleki hayi umuntu osethelelekile ozothi usefuna ukuqala ngifuna ukubheka ukuthi ihluke kangani ngoba ukukhuluma sikhuluma ngoPrep uthi Prep every day abantu bawuphuza kanjalo le isihluka kanjani kuona nokuthi ke ku guaranteed ukuthi ke mase ngijovile ngizojova ngoJune mhlambe sengiyophinda ngonyaka ozayo ngoJanuary kusho ukuthi ngeke isangena ngisho sengabandakana nomuntu onesifo into kanjalo ikhona into kanjalo uthi hayi ke usu safe nje usungayenza noma yini okay ngicela nje uqale ngikhulume kancane ama clinical trials right ama clinical trials ayini ngizochaza nje emva kwalombuzo wakho kuba neqeqebana labantu okusuke sihlole kulona lelo khambi lelo leso sifo sisuke sisihlola ngaleso sikhathi imphumela uma ngabe iphuma ngaleso sikhathi njengayiLena Kapava kubantu besifazane kwakuhlolwa kubona kwabonakala ukuthi u99.9% walabo bantu besifazane abalitholanga nhlobo igciwane eminyakeni emithathu belokhu bejovile every 6 months ngokocwaningo yebo uvikeleke njengomuntu ozobethatha iPrep eyigwinya eyifaka emlonyeni umehluko omkhulu ukuthi kuyenzeka ukuthi ulikhohle iphilisi lakho uyabona kanti umjovo uhlele egazini la uma ngabe kwenzeka uyithola umbandakanyeka mhlawumbe nomuntu othelelekile wena ngeke usuleleke ngoba uvikelekile one ku safe ukuthi ngathini ku safe ukuthi ujove ne stigma niyakhumbula ukuthi kusane stigma kakhulu lokho ukucwaseka uthola ukuthi umuntu njobe eyithathela iPrep eyiphilisi abambonayo belithatha bazothi hayi kusho ukuthi uyagula kanti cha uyayivikela umjovo ke usize intweni ezikanjalo ukuthi cha uhlala isikhathi eside egazini uvikelekile nantweni eziyistigma nokuthi ke kuzoba lula ukuthi nje uyahamba uyajova abantu abasha kakhulukazi gqugquzelwa bona kakhulu ngoba phela siyazi ukuthi lapha kunokudedengu ukuyiphatha noma kanjani kuyona ke indlela le sibonakela ukuthi cha iyasebenza ngokwama clinical trials ngokwe research yebo uvikeleke ngokugcwele nansi ke into ke yenzeke kuma clinical trials angithi suke ku test eqeqebaneni labantu abancane nakho ke manje usudedeliwe manje lo mjovo usuzojova inoma ubani owayengekho lapha ku clinical trial meaning what sesino phase 4 i post marketing okuyima manje sesizotholakala ke mhlambe
osingakutholanga ngalesi sikhathi kusacwaningo ngesikhathi kusacwaninga kwakunezinto ekuthiwa ama adverse event izinto ezinjengokuthi uzophathwa ikhanda uzokhathala kuzoba bomvu la ujove khona post marketing asazi ukuthi kupho kunye kuzotholakala ikaqhubeka kuqoqwe futhi lo cwaningo lo ukuthi abantu after sebevulelekile ke manje bonke yini ezotholakala kepha ngokuvikeleka yebo uvikelekile njengoba usuku uvikelwe iprep lekade kuvikela yephilisi kusho ukuthi ke isizo ngibuyisa kule ukuthi mhlambe masingathi kuyichaza kangifishana ukuthi makwenziwa yona le research kubahlanganisa ade nibheka kanjani ngoba uzothola umunye hawu mhlambe nje bebethatha abangani babo okuthatha abantu abamnyama balambile kwenzeka kanjani ngesikhathi ke ihlangana yonke le clinical research ade niyenza benihlanisa kanjani idata esenaphuma kanjani ethi hayi u6 months uright lithatha kabili ngonyaka yini legcina senza kanjalo nokuthi ke manje masebenziwe bona ba right ngoba develop mhlambe uzoba ne business nami mase ngijova kuzoba khona lokuthi mhlambe ngiphathwa ikhanda konke lokhu nithemani kubona so khona ukuthi asike amende lapha nalapha kahle ayikho into ebaleke njenge clinical research emhlabeni uyabona uma ngabe uyothenga ngiyichaze ngikuthina uma ngabe usuhamba uyesitolo uyothenga umuthi wakho udonse lonke leli phepha elide limhlophe elikuchazelayo ukuthi yini lo iphuzayo ingena kanjani emzimbeni iphuma kanjani emzimbeni imagine if kwakuzovele nje kuthathwa iphilisi elisha or umjovo omusha ongakazi utestwe ndawo kuthiwa dli unikezwe abantu bangaka abantu abangaba senkingeni okungaziwa ukuthi yini eyenzakalayo iclinical research ke kusuke ilwaneni ikhambi lisuke ilwaneni lize kubantu bese lihamba ngama phases okuthiwa uphase 1 uphase 1 la kusuke litestwa khona noma iliphi ikhambi sengikhuluma in general lihlolo leli ikhambi emzimbeni kubonakala ukuthi cha li safe lidluliselwe esigabeni lesesibili okuthi uphase 2 lapho ke kusuke sekwabantu abanaso leso sifuna khona amaqeqebana akuthathwa abantu abaningi nakho kubalekile ukuthi abantu bakwazi akutestwa ezweni elilodwa mancane kakhulu ama clinical trials enziwe ezweni lo elilodwa mina nje kuma clinical trials engisuke ngisebenza kona ngisuke ngisebenza namazwe aphesheya Europe ne-USA uthola ukuthi nonke nathi la eSouth Africa sonke silandela umgomo wodwa khona lento ama clinical trials are controlled kakhulu okokuqala kusuke kungene abantu abaconsentile abavumile ukuthi mina ngiyavuma ukuthi kucwaningwe ngami lento sike siyibuke njengokudonate igazi angithi mawudonate igazi udonatela ukuthi akuphila abantu liyonikezwa abantu ongabazi nalabo abavolunteerayo ukungena kuma clinical trials kusuke kuyisimo esifanayo baya volunteer bese kutholakala izikhungo ezibizwa ngama clinical research sites nama investigators odokotela okuyibona basuke bebabhekisisa kusuke kuqashelwe kakhulu and la eSouth Africa sino SAPRA okuyi regulatory authority okusho ukuthini lokho akuvele nje abantu baphesheya abafike nekhambi kuthiwa dlula uqale licwaningisiswe lizoba benefita kanjani abantu uma ngabe abantu bezohlolwa lizokwenzani imuphi umehluko lizofike liwenze ebese yavuma kuSAPRA ukuthi hayi lizowenza umehluko ake litestwe la eSouth Africa kusayina informed consent akukhokhelwana ke bakithi abantu bangacabanga ukuthi uma ngabe uvolunteer unikezwa nje imali yokugibela ngobani futhi khona nama ethics committees ama ethics committees nawo abhekelela uluntu abhekelela abantu uyakwazi ukuthi uhambe uyoreporta khona ukuthi hayi angiphathekile kahle lana kulolu cwaningo mhlawumbe khonto isolayo so kusuke kusetshenzwa eduzane nodokotela thina ke siqinisekisa kanjani ukuthi iprotocol iyalandelwa sibe sesifika ke thina njengabacwaningi ukuzobheka ke manje ukuthi iprotocol umqingo lo okuyiwona oguidayo oshoyo ukuthi kungena umuntu onjani la akangena umuntu kanti kuyalandelelwa yini abantu ba safe yini njoba belokhu beqhubeka kukhona ke lento okuthiwa ublinding ngizothatha yona ilena khapha ngibuyele kuyona kusuke kukhonto kuthiwa iplacebo yini placebo amanzi acisha afane nawo lo mjovo osuke ujovwa kwenziwelani na ku-blinded akekho waziyo mina ngazi udokotela osuke sebenza naye ngaleso school akazi kuthathwani kwazi abahlelile i-data monitoring committee okuyiyona eqoqa manje wonke lama results angithi iviki neviki or inyanga nenyanga kuthathwa amagazi kuthathwe kubonakalisa lenzani leli khambe emzimbeni kuze kufike inyelele ke ekutheni liyasebenza kusuke kufike kanjani lapho izo yinde kakhulu i-clinical research ngingachaza kushona ilanga kepha ke ngicathi ngikuphendulile umbuzo wakho ukuthi kwenziwa kanjani i-effect ebalekile ngithanda ukisho uyazi ukuthi emhlabeni wonke ujikelele
u4% kuphela wama clinical trials enziwa la eAfrica. Okushitshelani lokho okukutshela ukuthi u96% wenziwa emhlabeni wonke globally. Akushiyo ukuthi wenziwa eSouth Africa or eAfrica kuphela. So ngiyafisa ukuthi abantu bazi ukuthi kubalekile ukuthi ama trials enziwe asenza abantu amagundwane. Funa sibuye eSouth Africa ifikile ke ibatch yethu over 37,000 asefikile ke njengamanje. Lokhu kusho ukuthini siyazi be South Africa sine ngxenyele yama ARVs okubonakala esenza hlakhulu kwaba nawo prep sifikile ke nale. Kusho ukuthini ke kulokhu kuthina njengeAfrica nenge-South Africa ukuthi nathi sibaba ingxenye ke asebeyitholile ama doses 37,000 asefikile. Kusho ukuthini ke kulokhu exameni ukulwa neHIV nokuthi ke isabalala ukufika kwayo lokhu kuzosiza kanjani ke ekulweni nesifo njengeningizimu. Kuzokwenza umehluko omkhulu kakhulu. Ukuthi ke izoya kuziphi ikhungo kanjani sekuyingxenye kahulumeni. Mina ngizokhuluma la njengososcience obesebenza njenge clinical research associate kuyona. Kodwa igame changer le sibiza kanjalo enye innovation enkulu izosiza kanjani isizonqanda ukutheleleka lapha ezantsi kunqanda ukutheleleka kabusha abantu abasha nabantu abaningi abanegative uma behamba bayoyithatha kusho ukuthi ziyancipha izibalo zabantu abatheleleka kabusha. Kusho ukuthini ke manje lokho sekusho ukuthi kuzokwakheka isikhathi ke manje esanele ukucwaninga ikhambi lize litholakala ikhambi nokuthi ke njoba wazi ukuthi baningi abathelelekile abangayithatha imishanguzo okusho ukuthi laba abanegative kuyancipha amathuba ukuthi nabo batheleleke kabusha. Inkulu kakhulu mfowethu lento inkulu and abantu ngiyathanda bazi ukuthi izikhungo eziningi la kwakutestwa khona zazi la eSouth Africa. Kusho ukuthi South Africa idlala indima enkulu. Ngiyawubongela uhulumeni wethu ukuthi ukwazile manje ukuthi ube amongst ama countries okuqala ukuthi uyiqalele lo mshanguzo usondele eningizimu Africa. Ngiyacabanga ukuthi inhlelo zabo ke uhulumeni bayoza bamemezele ukuthi ngempela bazoqala laphi kuzokwenzakalani okwamanje ngiyazi ukuthi ba busy benza ama training ngoba kufuneka ingene kubantu sebenolwazi ngokuphelele. Kepha nje ngisho nje ngithi igame changer le innovation enkulu edlula konke oseke kwenzeka kwiscience. Ngizwile uthe kwakuthathwa besifazane ngithi ngisazwe ukuthi nawe sisabathathwa ngesikhathi le trial abatestwa ngani bona besilisa. Ngiyabonga ukuthi ubuyelile kulowo mbuzo. Ngalesikhathi kwenziwa ama clinical trials kwakuhlukaniseke kabili. Kwakukhona i-clinical trial esasiyibiza ngo-Purpose 1 enye siyibiza ngo-Purpose 2. Kuleka Purpose 1 kwakwabantu besifazane kuphela abaneminyaka la ku-18 kuyela ku-25 if ngisakhumbula kahle. Ebese kuba uPurpose 2 wawusufaka wonke umuntu abantu besilisa abantu abazizwana ngobulili obuhlukene befana ngobulili babo nabesilisa babe khona lapho. Engithanda ukusho ukuthi ngiyaxolisa ukuthi kwatestwa nje kubona bonke abantu. Umjovo uthathwa inombani ungawuthatha umuntu wesilisa njengamanje uthathe futhi umuntu wesifazane. Kusho ukuthi hayi ukuthi ifikela besifazane bona. Cha. Usiyenziwe ushithi sekuzolala kuhulumeni konke lokho. Ngibheka lokho kusitshela ukuthini ukuthi nawe ube ingxenye yabo eyenziwa globally. Akuyona nje ukuthi into ebesenza South Africa isifo sa South Africa besifuna ukusibheka isifo esikhona nje umhlaba wonke. Lokhu kuye kusibeka kuphi thina South Africa no so science bethu nabo bebe ingxenye yakulama trials ukuthi ke enziwe. Kusho ukuthini lokhu ke ngathi njengeningizimu Africa as futhi ke sibe yiplayer on the global stage ukuthi nathi we took part and sibabo oqala futhi lamazwe oqala azothola. Kusho ukuthini ke lokhu nje angilazi igama elikahle lesizulu kodwa kusho ukuthi siya advance we are advanced kakhulu manje na njengeningizimu Africa ezintweni zocwaningo nakwi-science. Engakusho ukuthi umshanguzo lo owapheshe yezweni lase USA kepha wawuhlolwa lo ilenekapava eUganda nase South Africa. Okay. Okusho ukuthi Africa as a whole iyona nje edlala ebamba iqhaza elikhulu elidlulele ekutholakaleni kwalomshanguzo. Kukhuluke lokho. Kusho ukuthi njengoba sisabantu eSouth Africa okunenani elikhulu labantu abahaqekile angeke manje sisaba khona ke manje isibalo sabantu abahaqeka kabusha kuphela if abantu bevuma ukuthi bahambe bayojova ngoba phela angeke kungene umuzi nomuzi kuthiwa wozojova abantu bazoyihambela bona ngothando lwabo. Kepha siyagqugquzela ngoba nanti ushintsho kuyabonakala ukuthi eminyakeni emibalo ezayo mhlambe engase kude kakhulu kuzotholakala ke manje ukuthi
kulapheke manje kuphele kulaba sebehaqekile. Ngoba ngifuna futhi iphinde ihlale kubantu bengathi hayibo nathi iyalapheka lena ukuzovikela nothi ukuthi sekufike kuyikhambi ngoba ngizobana lokho ethi hayi senginekhambi mina ngisebenzisa kabili ngonyaka akulona ikhambi. Cha akulona ikhambi isivikeli lesi lokho kushoyo ibona abantu abakubhalayo awu sesolapheka sesilaphekile cha. Usuvikelekile wena ongakahaqeki isifo okusho ukuthi uyavikeleka manje ngomjovo uhlala isikhathi eside egazini. Khona maze ungathanda ukwadlulisa nakubantu ukubagqugquzela nokuba encourage ke ushilo nawo usuka la kwamaphumulo ukuthi akona ukuthi izinto ezinhle makuthiwa swazonto aseziyosuka eThekwini lapha eziyasuka nasemakhaya impela uthi uyazi la ePlangweni banomuntu wade enza impela kuyi research. Ngiyabonga nje kakhulu ukuthi ngilithole lelithuba ukwazi ukukhuluma ngasekhaya la. Into engisebenza ngayo kakhulu ngine foundation ebizwa ngeKamwandla Foundation. I-foundation yami isigqugquzela abantu abasha ukuthi umuntu onjengami obeyihambela ngoinyawo zakhe ibhadazele yale otimati angagcina esebalwa nabantu amazwe omhlaba. Ayikho into edlula ukuyimisela esikoleni. Mina ngikhulanga kukhula kuthiwa ekhaya kunani. Kodwa mina ngayitshela ukuthi mina ngizoba utho, ngizoba into enkulu emhlabeni. Funda uyimisela esikoleni. Ngifocusa nje kakhulu kubantu abasha. Funda uyimisela esikoleni. Ingqondo yakhe yokukhulula ayikho lento yokuthi ekhaya imali ayikho. Cha. Kodwa mawuphasa kahle ngithi uyayithola imfundazi. Uyogcina impela uba uthe emhlabeni. Ngiyaqoquzela nje ukuthi intsha iqhubeke nokuyiphatha kahle. Akushiyo ukuthi ngoba nakho ikha sekukhona umjovo wesivikeli wena usuzoyiphatha budedengu. Again focus esikoleni, nifunde, niyimisele nani niyogcina niba yilento enkulu uNkulunkulu ayenibekele yona emhlabeni.